Isandla kodwa sineminwe esuka ikhona nje la kulesandla. Mangabe le minwe isuka imile kanje, yonke le minwe kumele ithobele lesandla. Siningi noma mina kungafika umuntu uthi akashise nje igodlo zami, ayishise zonke, but thina kusasa kumele ngiyicale, ngizofika ngiyicale phansi, ngicale futhi ngibe extra than lokhu bengiyiko. Sifike sikunothisele ukuthi lo muntu njengamanje uprofita ngesizathu sokuthi uhamba nalabantu laba abaprofit, so kremile lokho ekhanda lakhe. Khona yabo abakremayo. Ukuthi njengamanje umuntu wonke unayo inkinga, so net lokhu kumele manje achoose ukuthi manje yiphe yami la bese ahlambuluka. Ngingumprofeti nje, ngumfana omncane, ngikhula nje ngumprofeti. Isikhwama ngisifuni, ngikhule esikhwameni phela, ebunyanga ngiyabazi. Omunye uzokutshela ukuthi ayile ekhaya sinaso isikhwama somqebo noma isikhwama sento imali, kodwa kunesikhwama sobunyanga noma sewugedla esikwazi ukulekelela nokusiza umphakathi. Sicala kusiza ekhaya isikhwama. Ngiqala ngikhuleka, bengumuntu othi manginaka ubunyanga bami even ngeSunday, manje ngisasebenza ngeSunday, even ngeSunday nginaka ubunyanga bami, kuthi mangabe kufika isikhathi sesonto, nangabe kugcwele abantu ejardini, ngibaqoshe, ngithi abahambe. Hayi ukuthi nginesonto lami straight, especially mase ngila ikole. Manje ubungoma yona, ubungoma yini bo? Ubungoma, masibuyele emuva cishe kubantu abadala, masikhumbula kahle, isangoma umuntu obhulayo, ebhule indlela yakho, ebhule inkinga yakho nendlela yakho ukuthi uzosizakala kuphi. Umuntu okubhulelayo isangoma leso, umuntu ongeniwe, wangenwa umuntu othile wakibo. Sanibonani babukele emakhaya, lona okhulumayo umfana omnyama olandelwa indlela zokukhanya under ikhampani iMepo Media. The backstage nginomfowethu lapha uSihle, angami ngedwa namhlanje, ngihamba nomfowethu lana, umfowethu indeed umfowethu. Sawubona mfowethu, unjani? Hey, kuyaphileka mfondebele. Mani ngiyajabula namhlanje ukuba nawe, ikade kade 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 ngikufuna nawe ungifuna, kodwa ekugcineni sigcine sitholana mfethu. Mawungachazela nje ababukeli namhlanje, umfethu ubani yena? Lona umkhehlekhehle, umathamba ingqwele kubantu, uKhenani uqapha igazi, usomnyama labamazi ngaye abantu waseSwatini, umfo kaKhumalo nje, ula eSoweto White City eroom 8 lapho khona khona khona. Shuthi umfo kaKhumalo usuke eSwatini kahle kahle. Ngiliswati nje lokuqakwa mina. Manje eSwatini mfethu buphila impiloni, impilo yakho ukukhulela khona, ukhule endaweni mhlambe enjani? Shuthi mina ngumuntu lokhulela emakhaya, yabo. Indawo yakithi, indzawo lengazuthi vele lendzawo yasemakhaya, uyabo. So into leyentakalayo uma ngikhula, ukukhula kwami bengumuntu nje ohlupha ngenqhaze kakhulu lapho kakhulu kubafowethu emphakathini kakhulu, njengomuntu esingathi ungulomuntu lokugcinela abanye babafowethu baba abantu ababamba indaba zesikolo. Mina ngaba nalesimo lesi lengasithatha ukuthi angeke ngisakhona ukujika ngaso ukuze kufike lesikhathi kumanje. Shuthi into lekhona, ngikhula nje ngitalwe ebunyangeni, ngitalwa ngiyinyanga. Ngiyeva labanye abantu esikhathini esiningi bathola ukubuta ukuthi awu, uqale nini kuba inyanga? Mina ngingumuntu lothi bunyanga bami wazalwa ngitalwe ngingibo. To the extent ukuthi angikaze ngaba ulomuntu lothi lobunyanga angibe umuntu loyobuthatha kumuntu lothile, uyayibona into enjalo. Ngaba ulomuntu lothi uma lokho ekhula ehlupha, ehlupheka ngalesimo sekwekuthi unalesimo lesi. Salobunyanga kunomehluko ke phakathi kwebunyanga nobungoma nobugedla nobuthunywa nani kanjalo. Shuthi ngiye ngikhule ekhaya, ngikhula ngesonto, ngiyathandaza kanjalo, kodwa ngilomuntu oloku ehlupha ehlupheka, belokubasho ukuthi la uzoqala khona kufika khona kwalento le, wena umuntu oyobe sehlupha thina emoyeni, not ke kuhlupha kwenyama, emoyeni yona umuntu oyobe sehlupha thina, ngoba uyobe sezwa lento ukuthi seyiyo manje lena lesembambile. So iyafika lento, ifika kumina, ngingumuntu ohlaselwa ngobufana, uyabo. Ngobufana kuyaliwa, ngobufana kwenzeka lokho lokwenzakala ebuntwaneni, uyazi nanikhulana emabhungu noma nimajongo. So lento iyaqina sengibeka ngedwa kule ndawo yokuthi angibe ngumuntu lokwati ukuthi ehlale nabantu labadzala kakhulu kunaye emakhehla, uyabo. Okay, vele from ekutaleni kwami kwakuyinto vele lengilotalwa kwateka ukuthi utawuthi nakatalwa lo muntu abe kulesimo lesi, kuqine kuphetha ngalesimo lesi. So ngihambe nayo lento, ngiyakhula, ngingumuntu lothathwako uyiswa ekhabo mama, ngitalelwa ke emshadweni. Baba wami mina inyanga nje, lokungekho umuntu longayadi nje Swatini ukuthi inyanga ewubani. Ngichaze lapho uma ngikhuluma nga kuyenteka ke lesimo leso sekwekuthi ngiyakhula, ekhuluma lo muntu omdala ukuthi no, le ndoda le ayibuye ihlale nami la phansi, bahambe labanye baye esikolweni. Kusho ukuthi lo muntu lakhuluma ngaye lo ngimi ngumuntu longakwadi ukuthi akuthole lokho. Hayi ukuthi bengingahlakaniphile esikolweni, ngihlakaniphile esikolweni nje kakhulu, futhi ngalendlela ukuthi bengikwazi ukuthi mina ngenkani yami nganginayo ngijambele kwenye grade, ngijambele kwenye grade, kuthi kuyi second term bangithole sengiseklasini lenye grade. Hayibo. Wena njalo. Kwenziwa njani lo? Bathi awushintsha iperiod, sohleli phambili wena, ubani wena, kwenzakalani emva kwento? Hayi, ngithi mina ngipromotiwe, net batali bami basebenzisa lokuthi njengamanje bazi ukuhlakanipha kwami, ukuthi ukuhlakanipha kwami nangingaphinza le grade yasemuva ngingakwazi ukuthi la ngente kangcono. Swatini kunalento yokuthi uze ungube umuntu ophuma emaphepheni. Ngise mangiphuma mangabe uthisha wami afika angithola phambili, hayibo ndoda, wenzani la wena, uhlupha kanjani kufuna eklasini lami? Ngithi hayi, asambe se staff room, uyova ukuthi mina angapromote noma promote. Afika athi ungibhejela inkomo ne-five hop. Kusho ukuthini lokho? Uthi nangingaphasa ngiphume kwi-newspaper nje mina, ngibuye ngizolanda inkomo ne-five hop, uzoba ayibophile ayifasele ekotasa. Hayi, ngithi mangimamela iredo ngezwa ukuthi ngiphumile, labantu bekathi bazophuma abakaphumi. Hayi, ngahamba ngiyofuna inkomo yami. Unfortunately ke leso sikhathi ngase ngificwa isimo sekuthi ngalendlela isimo sami ngasingakhona, asikho isikolo asaseduze nala ekhaya lisesingifuna, kwase kuthatha lokuthi angibuyele emuva kagogo, uyayibona into enjalo. Ngibuyela kagogo, ngiyofunda kagogo, kagogo nakhona so liyangihlupha lento, ene into engayifuni kumina. Not ukuthi angiprofeti noma angiyena umuntu lo ngumprofeti, ngiyaprofeta futhi angiyifuni njalo nje, ngigcina ngalokuprofeta ngikhipha ikhambi lokuthi hamba wena uyosizakala kuphi, kunomuntu othile ozokusiza kuphi, ngiyavezelwa kulokho. Okay, kuthe kufika lesikhathi sekuthi manje lesimo lesi lesesidinga lamakhambi sesiyangikhama ukuthi angisemukele, ngoba imoya iyahlukana phela emzimbeni womuntu. Mangabe siya kuleyo ndawo leyo, kukhona umuntu ofica ukuthola ukuthi lo muntu uphiwe nje isithunywa, uphiwe uprofeti bamanzi kuphela, lo muntu lo uphiwe ubugedla kuphela kaprofeti, lo muntu lo uphiwe ubunyanga, uyabona into enjalo. Kuyahlukana lapho, kodwa mangabe simisa imimoya, ifike lemimoya besima iba yile sandla, uyabona into enjalo. Lesandla lesi isandla, kodwa sineminwe esuka ikhona nje la kulesandla. Mangabe leminwe isuka imile kanje, yonke leminwe kumele ithobele lesandla. Mangabe ihluleka kuthobela lesandla, lokusho ukuthi imoya yakho ayikakalungiswa, ayikakahlungwa, ayikakathotshiswa, ayikakamukelwa kahle, ngoba imoya iyahlukana emzimbeni. Awukho umuntu losebenza ngomoya longenazo idalo ezehlukene noma imoya ehlukene. Ayisisaya lapho, asilandelise, siyaya lapho. So ifike mabi ngifica lento, ngingumprofete, ngiqala ukufuya mina ngokuprofita nje kuphela. Yaprofita, kutholakale mhlambe izinto ezithile ilahlekile. Okay, kutholakale kuthile vele okuthile okusididayo phakathi emndenini. Okay, siyafika lesikhathi sekwekuthi manje sekumele sale ngimukela yonke lemoya, ngiyihlunga, ngiyigeza. Angikwazi ke ukuthi ngingayimukela ngingayigezanga. Yayibona into enjalo. Manje makumele ngiyimukele, kwaba ukuthi sengiswela ukwemukela ngalendlela kwekuthi kunemoya engiyikolodayo kuyigeza. Kwafika lesigaba sekuthi angiyigeze, ngagezelwa imoya. Yathi mayigezelwa kumanje, ithe mayigezwa, kwase kuba khona lokuvezelwa ukuthi mangabe ngiprofetha noma ngihlolela umuntu ngendlela ethile noma ngiprofita umuntu sesontweni okanye ufike kimi esejari noma esigodlweni, ngithi mangumprofetha bese ngiphiwa lokuthi nasi isimo, lesimo lesi silungiswa kanje nakanje. Bese ngithola ukuthi okusho lokhu sekuyalunga, kusaphumula khanda lami, ngingena kanjalo. Yiko mina ngithi esikhathini esiningi noma mina kungafika umuntu uthi akashise nje igodlo zami, ayishise zonke, but thina kusasa nakumele ngiyicale, ngizofika ngiyicale phansi, ngicale futhi ngibe extra than lokhu bengiyiko. Shuthi lowo muntu uzoba seka kuphi amandla? Ungipha amandla, ngoba yinto engizenayo from ekuzalweni. Mangithi ngiyinyanga ekuzalweni, ngiyinyanga, akusikuthi ngifike ngafundiswa ngathi ngihle ngikhohlwa. Into le ngiqoqelwa yona, kusuke kukhulunywa khuluma uhlanya la kumina, ngisengisho kanjalo ngoba umuntu obona izinto ezingabonwa abantu uhlanya lolo. Yabo, suke kukhuluma lo muntu ohlangahlangene ukuthi kwenzakalani. Yiko noma kusasa ungafika ungibuze ukuthi endoda ukwakhuluma ukuthi ngisuke sekuhambela umuntu okhulumayo. Shuthi kahle kahle mawumprofeti uprofita vele kumele ukhohlwe, noma mawukhohliwe kusho ukuthi? No, awuzenzisi lapho, awuzenzisi. Kukhona ukuprofetha lokufike ukuthi njengamanje ngiprofita ngesizathu sekuthi kade ngihamba nabaprofeti. Ngiyabamamela uma bakhuluma labaprofeti ukuthi okay, lo muntu lo uprofita ngolwazi lokuthi hayi, kuprofithwa kanje, yabo. Lo muntu lo uprofita ngokuthi njengamanje unayo lento yokuthi angikhuluma inkinga zabantu, bese umuntu lohlezi phambi kwami akhetha inkinga anayo phezulu kwale inkinga. Ngikhulume zonke, ngizibalabale, siyakwazi lokho, uyabo. Sifike sikunothisele ukuthi lo muntu njengamanje uprofita ngesizathu sokuthi uhamba nalabantu laba abaprofit, so kremile lokho ekhanda lakhe. Khona uyabo, abakremayo. Ukuthi njengamanje umuntu wonke unayo inkinga, so net lokhu kumele manje achoose ukuthi manje yiphe yami la, bese ahlambuluka. Wayibona into enjalo. Mase sifika la kutheni manje sekufuneka umhlahlandlela, kufuneka umhlahlandlela ukuthi okay, manje wena ulahlekelwe imoto. Okay, ngiyabekisa lapho, unenkinga solo uyihambele ekhaya, awazi ukuthi kwenzakalani, ene bayisho labayishoyo, bathi bayalungisa, kungalungi, kuqhubeke kufane. Wena vele uzokholwa lokho, akufuni sikufihla, uyabo. Lapho uzofika ukholwe nje kahle ukuthi yabo, njengamanje lo muntu ukhuluma into ukuthi yazi mina imali yaphunyuka esandleni, ilanguage ekhona leyo siyazi, iyaphunyuka esandleni, kodwa into la sayisebenzisa ukuthi kuphambene idalwa, language ekhona. Yabo, into enjalo. Ngiyakuzwa, mfethu. So ngizama ukuchaza lokhu ukuthi imimoya mangabe ikhuluma, kukhona umoya lofika ukhulume bese unika ikhambi nangabe suyihlunge yonke le mimoya. Khona umoya lofike uthi mawukhuluma ukhulume ukuthi uyazi uzoba nenkinga mawusuka la uye endaweni ethile, kodwa le nkinga le awuthola ukuthi nekuthi uyiphambe kanje, uthi uve ukuthi le nkinga seyivelele umuntu othile. La ugqina uthola khona ukuthi okay, le nkinga njengoba ivelela lo muntu, kusho ukuthi uye umuntu bekaphambanisa, aphambanisela mina. So mfowethu, ngikuzwa uthi indaba yesikolo sakho azange wafuna ukuyilandelela kangako. So lokho kahle kahle azange ukulimaze mhlawumbe ebuncaneni bakho? Kungilimazile kakhulu lokho, ngoba ngigcine ngifika kuso lesigaba lesi sekuthi abathi angingabi nezinye izingane zesikolo. Yabo, sike safika isigaba sekuthi mina angushiye umndeni. Uyenzeni? Angishiye umndeni. Ngiwuyeke nje umndeni wami ngesizathu sekuthi manginabanye abantwana angisilo umntwana onormal. Yabo, nawe ungangibheka nje, ungibheke kanje, ufika ukuthi hayi, uze ngobugoro, ufika ukuthi hayi komfanyana nje, kodwa mase ngilwa amanye amagorila, yabo. Kufika lesimo sekuthi hayi, manje nakho lo muntu mayehlala nabanye abantwana, any mistake lengenziwa omunye umntwana, abantwana banama mistake, ngikuthole sengumdala vele, abantwana banama mistake. Okay, any mistake lengenziwa omunye umntwana kuzobonakala ngegazi ukuthi hayi, Sekashayiwe. Hayi, sekonakele. Futhi bophuthuma nje esandleni. Ya, hayi, lapho kusuke sekuvukela boJojina bonke lapho, yabo. So kwathi mangabe kufika lesigaba leso sekuthi ngibona sengiphila isikolo, bathi abanye hayi, akuhambe ayofunda esikoleni sabantwana abakanje. Ngathi mangabe ngiphuma lapho, lo mndeni kusho ukuthi awukho. Uma le kewakheka inhliziyo embila kumina, kufikile lesigaba leso ngase ngibona ukuthi njengamanje asesiba abantu labathi abalungiselwe lelo banga. Ngakuthobela. Kunomuntu wafika ngahlangana naye, wayesuka eMozambique, ngiseSwazini, wafika ephethe ikhandlela elimhlophe nelucky stick. Athi, "Ndoda, awuthandaze ngalezi zinto lezi bese ungitshela iphupho elizovela kusasa." Ngasebenzisa lezi zinto lezo, wafika umkhulu wathi, "Hamba uthatha lesikhwama, thatha lesikhwama." Ngingumprofeti nje, ngumfana omncane, ngikhula nje ngumprofeti. Isikhwama ngisifuni, ngikhule esikhwameni phela, ebunyanga ngiyabazi obakithi nje. Vele kithi nje kuseyinyangeni. Okay, uma ngabe lo muntu esho njalo, ngayilandela into yakhe. Mayifika umkhulu, ngavuka vele, ngahamba ngaya kubaba, wathi kade ngisho hayi, ngase ngigezelwa lokho, ngabumukela ubukhwama. Hayi ukuthi ngamukela isikhwama ukuthi mhlambe ngasilanda emanzini noma ngasilanza mhlambe ukuthi ngiphuma nasekhaya ngiphethe ikhwama demnyanga, no, sahlambulwa nje kimi, savulwa, saphila. Kuthi nginyanga mina, ngafike sengitshelwa abantu lengibasizile ngobunyanga ukuthi ewunyanga wena, uyayibona into enjalo kanjani? Manje isikhwama into enjani vele? Kusho ukuthi ubukhwama kuyinto ejulile, ngoma isikhwama esenyanga esegedla. Isikhwama kusuke kuyinto phathiswe yona ezokwazi ukuthi iphilise, ingaphilisa umndeni wakho, ngoba isikhwama siyakwazi ukuthi la ekhaya kaKhumalo sivalwe, kuthiwa ayikhona lento eminyanga, seyivala la ekhaya kaKhumalo. Masiyivala bese ikwazi ukuvalela abantu la ekhaya inhlanhla, bonke abantu bangakwazi ukuphila, nalabanganamsebenzi nomnyanga bangakwazi ukuthola umsebenzi, nalabanganamsebenzi nomnyanga bangazi ukuganwa, ngoba kunale nkinga le lengiyona la ekhaya igcine seyivalwa. Lengisona isiphiwo sekukwazi ukuthi la ekhaya siphatha umqebo. Omunye uzokutshela ukuthi ayi lekha sinaso isikhwama somqebo noma isikhwama sento imali, kodwa kunesikhwama sobunyanga noma sewugedla esikwazi ukulekelela nokusiza umphakathi. Sicala kusiza ekhaya isikhwama. Akekho umuntu futhi lozoqala amukele isikhwama la ekhaya, asimukele kamnandi la ekhaya, bavuma bonke ukuthi akumukele isikhwama. Phuma la ekhaya uyisitha, nasu ubuya la ekhaya suke sesivuma. Kumele sikukhunge, sikubophe. Ngiqala ukuba inyanga la ekhaya. Manje ngibona futhi kule journey kuyo uba umfundisi futhi. Lokho okubalansisa kanjani umsebenzi wakho wokusiza abantu mhlawumbe abagulayo nomsebenzi wakho wasezulwini mhlawumbe? Kusho ukuthi le yesonto yomsebenzi wekukhuleka kwisimo vele lengikhula ngaso. Ekhaya ngizalwa Archbishop. Igama lebandla konje lini? Umzomuhle wabaphikelele. Under Archbishop TS Khumalo 626 abamazi kanjani. Kusho ukuthi ngizalwa ngikhulela vele ngokukhuleka, ngokuthandaza. Senziwa lezi zinto, omunye umuntu ufike athathe ubunyanga buhlanganise nalesonto, kanti isonto into yasekhaya, siyakhuleka, yabo, into enjalo. Uma siloku sikhula siyathandaza ekhaya vele, kusukela emumva la ekhaya kunokukhuleka, kunamabandla la ekhaya, sithola vele kuhlala abantu labeze ngokuthandazelwa, kunabantu abeze ngokwelashwa, yabo, into enjalo. To the extent ukuthi size sithathe ukuthi ubaba omncane, ubani banyana, sesisazi sesikhulile ukuthi akusibona mani bantu abanjalo, yabo. So mangabe ngikhuleka, ngiyakhuleka, ngithe mangiqala lo msebenzi up until ngize ngifike kubeni ngumfundisi, ngizoba umuntu oholayo ibandla, ngisho njalo. Mangiqala ngikhuleka bengumuntu othi manginaka ubunyanga bami even ngeSunday, manje ngisasebenza ngeSunday, even ngeSunday nginaka ubunyanga bami, kuthi mangabe kufika isikhathi sesonto, nangabe kugcwele abantu ejardini, ngibaqoshe, ngithi abahambe. Hayi ukuthi nginesonto lami straight, especially mase ngila ikolo, hayi ukuthi nginesonto lami straight la ngikhona ngomsebenzi wena, no, ngingumuntu ozo vakasha esontweni elithile ngoba kusuke sekuhloga lento ukuthi isikhathi esikanje le besifakwa kabuhlungu ekhaya nokuthandaza, into engiyithanda kakhulu. Kufakwa nje kabuhlungu, sikhule vele kungafakwa kamnandi. So mangabe sengizona kumsebenzi wami ngezathu sokuthi ngibheke imali, sengikani sekuyaphikisana, ngigcine ngilahleka lapho, bese ngithi hayi, abangibone ngakusasa, ngihambe ngiyothandaza. So kufike lesikhathi sekukuthi mase ngihamba ngithi ngivakashele emasonto, sekulandelana imoto, more than 10 wemoto, mhlambe zihamba namateksi awu2. Bagcina abantu bathi awuvule umthandazo phela, kube nosuku esingathandaza ngalo. Ngathi ngivula iFriday, into yasekhaya kusukela kudala. Angivula le Friday, baphenduka base bathi sicela ukuvula ibandla. Ngathi angisi umfundisi mina. Ngakhuluma nje phakathi esontweni begcwele bonke, ngathi ngabiza ubafana bakithi, ngathi vulani igede, fusekani, phumani la sontweni. Hayibo, ngenxa ukuthi bafuna ube umfundisi? Bafuna nje ibandla, libandla ngabatshela, angifune ibandla mina ngisonto eSwazini. Bafuna ngibe umfundisi, ngathi cha, ngenyanga nje. Bahamba, wabuya, abuye yedwa, sabuya vele sozofuna ukungifaka ukuthi ndoda wena hlala entumbeni yakho, thina sothandaza lapha because kumemeze wena sasabela enesikholelwa kulesithunywa sakho. Alright, eza nomfowethu, ayi ngabadedela, ayi sakhuleka, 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 bathi bafomisha ibandla. Phinde ngathi ngiyaniqosha futhi, nifuna ukungibulala, abulawa phela Zayona, nifuna ukungibulale, ningibulale into engasiyo, engayifuni. Nambani lena niyothatha ibandla nosonta le. La ngisonda khona ngabe nilandela mina noma kumemeze mina. Okay, bakutholile lokhu ukuthi ngiba umuntu onenkani. Phezu kwalokho kwathi kuyikuti seswazini sa futhi silandela nje basijwayele ukulandelana, bafike bathi bona kanti sebarejistile into yebandla, ibranch yaseSoweto. Bafike, hayi, nawo nhlohlo khololo futhi ngakusho ukuthi qha, bathi libizo lakho. Wafakwa ukhololo eGood Friday yini? Good Friday. Waphinde wayiphikisa futhi leyo? Ngayiphikisa futhi leyo. Manje kwenzakalani moyiphikisa? Kwahlala imeeting yawo wonke, cishe ikomiti labafundisi bonke bama branch. Iyakhulunyiswa kakhulu lento ngoba cishe kwase kuyinto esejule ngalendlela ukuthi sebafuna ukuzomukela la ngikhona. Seyikhulunywe nje behind my back lento, mina ngibona sengiyaqotshwa, ngifaka khona ngila ngiqala khona kubo ukuthi njengamanje sengayiphikisi lento lena, ngoba vele ekuqaleni mangikhumbula ngicale ngokukhuleka. Yabo. So yaqhubeka kanjalo, ngabuya the kwa kufike lesigaba sekuthi the very same man osikhuluma ngakho lokuthi, "Madoda, nifuna ukungibulala," yabo, ngesikukhuluma okunye lapha, yabo, ngoba kuthe mase kwenzeka ngase ngibakhumbuza kona uma nami ngangikuzwile ukuthi kuya lapho and ngikwazi ukuthi kuya lapho, yabo. Manje ukwamukela kwakho lokho, wazizwa kanjani wena, ngoba ngathi into bowungayifuni? Ngigcine ngingumuntu lengibona nanami emandleni nasenhlanhleni zami nasesiphiweni zami kungikhulisa, ngoba khona eminye imimoya bengiyiqindezela mina ngokwala kwami legcine mhlambe ikwazi ukukhululeka nala kuthenini ikwazi ukuthi iphefumule kahle. Hayi, ngiyakuzwa mfowethu, ngiyakuzwa. So ukubuyela emuva nje kancane, ngikubona sowungapha eSouth Africa, but bowukhulela eSwazini. So impilo yangapha naseSwazini ayifani vele. So wena mawusola eSouth Africa umana nje kanjani ukusurvive? La eSouth Africa? Yeah. Khona kubenzima ukusurvive eSouth Africa and futhi I'm still eSwazi. Every mhlambe month ngiyekhaya, mina ngisekhaya nje, ngiyasebenzela ekhaya, ngiyasebenzela eSouth Africa. eSouth Africa, eSoweto, ngiyasebenzela eSwazini. Most of the time kuthi ngiba based ngapha ngoba cishe ngapha la khona sengi nobuhlobo obuningi lobendlula buze bufike kufamily, lobendlula buze bufike ey'nganeni, lobendlulela mhlambe na seyintweni zami ezikhona nangapha. But ngiyasebenzela eSwazini, ngiyasebenzela nangapha, both side. Kodwa nje iSouth Africa lokwenze futhi ukuthi ngingaphumi kuye kakhulu iSwaziland, ngoba eSouth Africa sekukaningi mhlambe ngiba umuntu lothema ngabe ecala bhekwa ukuthi hayibo, nangu lo muntu lo, according umsebenzi wethu, kwase kuba umuntu loqine mhlamba afiqwa izimo ezinye esingakwazi kuyimela mhlambe kuba lingani bethu noma koza kwethu. Manje masola eSouth Africa wafikela kuphi mhlambe? Mangifike eSouth Africa ngifikela khona eWhite City, ngifikela khona eWhite City eScoven. EScoven lapho ngifikela khona ku baba uMpamani mfundisi la ngifikela khona. Ngifika, ay vele ubaba uMpamani umuntu wasekhaya ongaziyo nje ekukhuleni kwami, mhlambe nangabe ethola umuntu omdala bona umfana uyakhula ngesimo semoya. Mina bengingamazi ke yena vele, ngifika la uyangazi, hayi wena mfana awusiyo umntwana bani, hayi uyena kanjalo. Ngiyakhuleka kakhulu nobaba uMpamali kakhulu futhi ngalendlela ukuthi sikwazi ukuthi sizwe size sizwe emuva ekhaya, yabo. So kuyafika lapho siba naso isimo sokuthi mhlambe kube nekuphambana la khona lesingeke sikuqhaze futhi. Ngesizathu sabanye abantu nabanye abantu futhi labazoqine mhlambe nabo baba abantu laba banezizathu zabo zokuthi mhlambe kuba nokuphambana okukhona phakathi kwethu sonke, uyabo. Hayi, kwaba nomuntu engifike mhlambe ngimlekelele, yabo. Lo muntu wathi, "Indoda ozohlala nami ayindawo, hlala usebenza, ukhululeke, kusekhaya." Umuntu omdala naye futhi kahle, wangemukela kahle, wanginika indawo, uthi, "Hayi, ungisizile, ungilekelele, lahlala," yabo. Ngahlala phambili ngaze ngaba namandla ukuthi nami angikwazi ukuyimela kahle, ngibe nendawo yami, uyabo, kanjalo ngikwazi ukuthi nami ngazi ukuthi la ngiphahla Khumalo, ngiphahla bani kanjani, yabo. Kwaba nesimo esinjalo. So mfethu, ngicela nje ungichazele futhi ukuthi uke wakusho lokho, ubunyanga nobungoma kuhluka kanjani mhlambe? Mhlambe ukunyanga asengiqale ngakho, ngizobuya ebungomeni. Ukunyanga kusuke kuwumuntu oprofita aphinde ehlole, ohlolayo ephinde elaphe. Ukunyanga ligama elithile elikwazi ukuthi lihambele sonke lelibanga lelithinta imimoya, ngoma uma ngabe ngikulaphile wena, ngikunyangile. Ngisuke ngikunyangile wena, ngakuphilisa according noma ngingakakhiphi umuthi, but lokuthi wena ngikuprofite ngaphakathi, ngiyakwazi ukuthi ngikuprofite ngaphakathi kuwugeze, kukhululeke ngento beyikubophile noma ngento lebeyikudida ukuthi kahle hle ulimele. Ngikunyangile mina lapho. So lo ngilomuntu okimi esemukelekile ukuthi akanyanga umuntu ephile. Khona lo uzofika athi uyinyanga, efika athi ukuthinta ngesandla, kube ukuthi uphelele ezandleni zakhe. Kwayona lento yemoya yobunyanga ayikageze kuyena. Siyabuya la, ukunyanga umuntu obuhlanganisayo ubugedla. Yini ubugedla vele? Ubugedla ukufunda imithi. Wazi imithi. Okay, shuthi nje imithi njengoba ingaka nje, nina kumele niyazi yonke le mithi le, ukuthi lo usiza kanjani, lo wenzani, lo wenzani. Nawe ungayazi nangabe uzofosa, kodwa kumele ibe isiphiwo into yokugedla leyo. Ngoba noma ungawuphathi umuthi, mina singathatha le drink, sithi mangabe sithatha lesiphuzo, ngithi ngifike ngiphuzise umuntu ogulayo ephile. Ufike nomphuzise lo muntu angaphili. Yo. Ngoba sekuhluka la kuhlungweni kwemoya yakho, sekuhluka la ukuthi ikhona na lento kuwe yourself nje. Manje ubungoma yona, ubungoma yini bo? Umngoma, masibuyele emuva cishe kubantu abadala, masikhumbula kahle, isangoma umuntu obhulayo, ebhule indlela yakho, ebhule inkinga yakho nendlela yakho ukuthi uzosizakala kuphi. Umuntu okubhulelayo isangoma leso, umuntu ongeniwe, wangenwa umuntu othile wakibo, okanye wangena umuntu othile lofika wathanda ukuhlala naye, waphila naye emzimbeni wakhe, wamkhonza. Uma uyangenwa phela isangoma esingasisona sakini, lesifike sibize, sekufika kuba umndawe loyo, uyilindawo lo muntu kuwe loyo. Shuthi Kuleli ndawo unomdliwa omuhle, shuthi lo muntu lona wena uyafika uzohlala kini. Mayefika ehlala kini lo muntu lo, bese efika ekhonza wena kakhulu. Mayehamba lo muntu, bese la ekhaya ngcwatshelwa khona, bese aba isidalwa kuwe, umdliwa omuhle loyo. Shuthi mongenwe umuntu ongasiyena wakini, umdliwa lo. Umdliwa omuhle nje, clean lo, futhi lo ngakupha amandla nje okuphila. But akusumuntu wakini. Akuyena umuntu wakini. Umdliwa omuhle. Ngoba phela funa silwanise ukuthi umdliwa kahle hle akusiyo into embi. Kunomdliwa omuhle, kunomdliwa omubi. Bahluka kanjani labo? Kunomdliwa wakini. Kunomdliwa lozothi kini uhlukunyezwe, besaleka phezulu kwakho, bese bathi ibulawe lelo. Kanti umdliwa lofika wafika waleka phezulu kwakho ngesizathu sekwekuthini la kini uhlukunyeziwe, so yakudlelela wena yonke into oyenzayo. Uhambe bhulu, bathi kunomuntu oyisipoko kuwe, kunomuntu oyimdliwa kuwe. Lo muntu vele ungumdliwa omubi ngoba soze waleka kuwe, uleka kuwe ngesizathu samaqala athile lathinta kini. Kunomuntu la ekhaya ohambe wagcine weduka noma lo ngenzelwa okuthile la ekhaya, lo isidalwa noma wala ekhaya ungasiyena umuntu ekhaya. Lo muntu noma esebuya sobuya izoleka kuwe, ungumdliwa kuwe omubi, yebo. So kahle kahle ubungoma nobunyanga kahle kahle i-calling. Wena ngokwakho ungachazela abantu ukuthi kuyi-calling, kuwubizo, noma njengoba boshilo ukuthi wena ukholelwa ukuthi yinto mhlambe abantu abazalwa nayo? Mina nje ubungoma ngikholela ukuthi umuntu ongena usuke ungeniwe, wena wangena umuntu thizeni. Uma uyakungena umuntu, mayefike kungena bese efuna ukuthi wena umenzele okuthile, hayi ngezathu sokuthi kumele wena ulapha abantu noma uhlolela abantu. Ekungenele ukuthi yena uza uyisangoma noma uza ngalendlela ukuthi uba umoya othile lofuna umgqinele okuthile wena. Do you understand ukuthi ikhona into lethi lo muntu lo la emhlabeni uhambele umuntu anemaqala akhe nje, bese buya hlala kuwe ukuthi angikwazi ukuhlangana nezidalwa, njengoba ngingakwadi kuhlangana nezidalwa, ngifuna ukuthi wena ukwazi ukungenzela okuthile, ungakunaki wena lokho. Uthenga imoto, ushayisa uginqike ngemoto. Uthi uma ushayisa uginqika ngemoto, bese lo muntu mawuqala wena ushayisa uginqika ngemoto, bese usukuma wena uthi, "Hayibo, ngithenga imoto iphelile, cishe ngashona." Uthi uma ufika kithi nasithi sithatha ukubheka, sithi siyavula, uthi ayikhona, kunomuntu othile mos wena lokuthengisayo, wena ufuna ukumenzela okuthile. "Hayi, angazi mina." "Okay, yenzela lo muntu, lo muntu ufuna umgeze khona." Lo uthola ukuthi sola kathola umsebenzi, inede uboshwe imimoya ethile. Shuthi kahle hle imimoya le ehlangene. Kwawena ngeke ukwazi ukuthi ungavuka namhlanje uhambe uye emolini ungagezanga, ungathini, uvuka ugqoke impahla ezihlobile. Nawuvuka ekuseni uvuka ugeze before uyo ayini, ugqoke impahla ezihlobile, ufake iperfume. Le moya le esuke ikwembethe nayo iyadinga ukuthi uyigeze. Uthi ungayigeza bese uyembathisa kuwena. Ugezwa kanjani umoya mhlawumbe? Kunokuhlungu okuthile esingeke sikuveze lapho, kodwa kunokuhlungu okujulile lokugcine kumisa simo sento engazuthi ilusiko elithile lozokwazi ukuthi uma ngabe uyihlungu uyigeza wena, mase kuqala kuvela ukuthi ibhayi elithile noma ibhayi elimhlophe, ibhayi elithile uzolembatha wena, wembathisa bani osomgezile. Ngoba kungenzeka wena uthinte lidaba lokuthi njengamanje ngivuka ebusuku ngiphuphe kuthiwa ngithenge iparo, so ufuna wena ukuyembatha, wembathisa umuntu ongqolile. Shuthi umbatha ukungqola wena. Ngcono mangabe sowuthi wena le paro uyembatha nje ngesizathu sokuthi kukhona osokwenzile kwehlunga nokugeza imimoya. Kunamagobongo athile lathinta libanga lento yokugeza imimoya nezilwane ezithile egeza imimoya. Yeah. Ngicela ukubuza. Uma ngabe kunomuntu wakini mhlambe ohambe ethakatha. Ashone. Uyaba yini idlozi elihle lo muntu loyo? Ikhona into enhle oyilindela kuye ukuthi mhlawumbe ungazimenzela okuthize? Uma udla umbuzo wakho ngiyawuthanda. Uyaba lidlozi elihle. Ebethakatha? Yeah. Hayibo. Uyaba lidlozi elihle. Nawu umthakathi nje. Uthakathi kanjani? Because ngiyakuzwa uchaza lento yokuthi mhlawumbe uze khona omunye umuntu aza kuginqa nemoto emadlozini akini noma kubantu bakini abangasekho, because kunento okumele ubalungisele yona. Kodwa manje uma ngabe ehambe ewumthakathi, Uba idlozi elihle idlozi kanjani? Kanjani? Ela sibuya khona ke, ngithi mina umuntu ohamba emhlabeni uhamba anamaqala athile. Nawe uyathakatha nje, kodwa awazi ushunukana umuntu weyingane. Kodwa bakhona abantu abakuthukayo ngokuthakatha. Kwenzeka kanjani? Njengoba bekuthuka, bakhona abantu athi unenhliziyo engumthakathi wena, wenzani zanyana, bayakuthuka labantu labo. Already inhlamba ziyakunamathela. Uma uhamba emhlabeni, masubuya wena ubuya kumzukulu, ubuya kubani, mawubuya kumele buye ekuhlambe lezo inhlamba before azoqala ukukwemukela kuze ube idlozi elihle. Yes, naye lo yamuntu loya lo uhamba, mayehamba lo ngumthakathi original, uhamba nje, hamba phela ukuthakatha kusikuphatha umuthi. Uhamba nje lo muntu vele uwumthakathi, kodwa mayeseqala ebuya, ubuya kuwe akasakhona ukuxhumana nokuhlangana nedlozi. Liyamqitha thambo, ulungise amaqala akho. Usefuna umuntu lozokwazi ukuthi amlungisele, uyafuna, uyabheka like out awuthi ngingene kulo. Sekumele wena umgeze ke, sesibiyela kulokugeza lokuhlunga. Sekumele umgeze, umhlunge, akwazi ukuhlala kahle ku ahlale nobuthakathi bakhe, ukuze wena mawuqala uvukelwa izitha, bese akwazi ukuthi ukakumele. Ngeke ummele umthandazo wena. Manje uma ungenwe umthakathi, nawe kumele uthakathe? Cha. Uzothakatha mangabe uhluleka umgeza. Sure. Thakatha nangenhliziyo, unenhlanga, bakutshela ukuthi unenhlanga. Kusho ukuthi labantu laba othola ukuthi bekunomthakathi kubo, bese kusala omunye, uthola useyathakatha naye. Kusuke kuyileyo nto. Leyo uyathakatha nomuntu okholwayo phela. Nomuntu Anithakathe nawe eBhayibheli, umuzwe phakathi esontweni, umuzwe athi asukume esontweni, unenkinga nemuntu la sontweni. Athi uJesu uthi mina mntanami ungangilweli, ngoba nami ngoba ngizokulwela mina, wena zehlise, ungaziphakamisi, mina ngizokuphakamisa, ngizokulwela. Ukhuluma nemuntu la sontweni, uyathakatha nje umbona uyathakatha, umthakathi weBhayibheli loyo. Bayahluka labathakathi. Bahlukana abathakathi phela, ukuthakatha kusikuphatha umuthi nangenhliziyo, usuke uphethwe inhlanga nje, impena la ngemva, impena ngemihlanga. Hey. So ke ukubuyela to the question, shuthi ke njoba uthi wena ubungoma is not a calling, yini calling ke phakathi kobungoma nobunyanga? Ubizo, nawuthi calling usho ubizo. Ubizo, yebo. Ungadjustele lapho. Okay, asibuye la. Ubunyanga kuyaba amandla athile kuwena ekokuthi ngakuvulela isifuba sekuthi njengamanje isikolo sakhona sithi sifike sikuvume wena, ngoba kusuke unakhona okuthile onako vele lokamandla ubukhosi obuthile. Unaye umuntu onyangayo wena. Iyanga ekafiki nje ekuliphuzeni liphala zenzani zanyana, qha ayenzi imisimeto yobungoma. So lento lena ukuthi umuntu ezalwe eyinyanga like straight, kwenzi uhlobo luni lwento leyo? Njengoba ngichaza ukuthi le misimeto lesike ihlangana nebungoma, njengemisimeto yokuthi hayi uliphuze waliphalaza, imisimeto angandluli kuyona, kodwa kenjalo ekugcineni usuke angumuntu okwaziyo ukuthi esilapha isimo esifana naleso. Ukunyanga kulapha. Ukulapha. Kulapha kunyanga. Nakho uyakuphiwa abantu bakini. Uyakuphiwa abantu bakini futhi. Kanjalo futhi wena ngakunika isikolo sokunyanga wena. Bese unyanga. So lokho isandla sakho sinako lokuthi siyakuvuma lokho. Khona umuntu othola ukuthi kuyamvuma okuthile kunye, kumvuma, kuyamvuma okuthile kuthile kunye mvuma. Yeah, because vele uma usondelene nenyango wazi imithi, mhlawumbe uhamba nayo iyombi imithi nani nani, uzogcina usewuyazi imithi. Kuyahluka ke lapho, ngoba inyanga iyaprofita. Kukhona ligedla lihamba nenyanga lifunde imithi. Bese wena ufike uqoqa uthi hayi yazi nenkinga ethile, ethi hayi ngiyakwazi ukwenza lokho. Igedla lelo. Yeah. Inyanga iyakuzwa ukuthi wena mina ngeke ngikuthi wena. Okay. Uma iceda ukuza bese isebenzisa lokuthi wena unokuthi njengoba unokuthi sikulaphe ngalokho, kulashwa ngalokho. Okay. Manje emprofit umprofitini uthi edlula profitini edlula umoya semoyeni ethuthi lo muntu akube nje akube nje akube nje. Inyanga ingazama lokhu izame lokhu izame lokhu izame lokhu bazama iyakuzama lokhu izame lokhu izame lokhu izame lokhu lengaphiwe nje nalomnyanga lengaphiwe naloprofeti. Zama lokhu izame lokhu izame lokhu izame lokhu izame lokhu kuze kuqine kwenzeka, mhlambe kuqine kenzeka. Umprofeti uprofita ngokukamoya. Ngokukamoya. Angithi. And then nekhambi lokusinda kwakho ulithola kamoya. Kamoya. Then isangoma ezinye uthola ukuthi isebenzisa abalusi. Then inyanga ikulanda kuphi? Inyanga iyawaphonsa amathambo. Yeah. Inyanga iyahlola emoyeni. Iyahlola. Ngokwabalozi futhi iyakwenza. Kusho ukuthi inyanga nesangoma into eyi-one. Akusiyo into eyodwa. Okay. Kuhlukana kuphi? Kuhlukana kutheni isangoma asilaphi, siyabhula. Siyabhula. Sasingakhuluma ngesikolo sanamhlanje, siyabhula. Sibhula indlela yakho. Tha ilapha kunomntu othile. Awuthi siphinde sibuze. La kunento ethile. Hayi, awuthi sibuze ukuthi usizakala kanjani. Usizakala kanjani? Awuthi sibuze ukuthi usizakala kuphi. Okay. Sona sibuze indlela yakho yokuyosizakala. Okay. So mfethu ngicela ungichazele la ububi nobuhle bokuba inyanga. Advantages and disadvantages. Ububi nje bekuqala nawenyanga noma umthandazi noma umprofeti noma uyini lekuthinta yimoya umthakathi. Izinto eniyithola ebantwini lezo. Already. Number 2 akufani nokuthi sithengisa amazambane omunye ula next door uthengisa amazambane mina ngingapha next door ngithengisa amazambane. Once nje kwaba nenyanga ela next door mina ngapha already se nangathi kwami kuyahlakanipha. Seyisitha sami leso. Kushena ngeinduku ke lapho. Kwenziwa yini lokho? Ngakubeka ngithi lokho kunomona lokuzithwala. Pride. Okay, most of the time umuntu uyathola ukuthi usebenzisa le pride ukuthi njengamanje mina nginedlozi elikhulu entwasweni bangitshela ukuthi likhulu. Futhi most of the time baba kuyoba izitha sekukhona nomunye loyo wahlola kulomunye. Yeah. Mayifika afika abhonge la bese ngithi unedlozi elikhulu kodwa uzofunani la likusizileni wena. Yeah. Likhulu inkunkumela ngaka le la uzofunani la uzothini la. Uma nami likhulu la kimi yabo. Bese ke kuba nalokuthi kuba nalokuqala naloko noma ke umuntu oyisangoma sengibekise inyanga uyisangoma sisestradini esisodwa uma ngiphupha ngidlala ibhola uzothi hayi uyangiloya. Oh yeah. Ngesizathu sokuthi ngiphathe umuthi sesibiyela kuleli gama lokuthi already sengumthakathi emagama ebuthakathi ayakweleka ayakwembatha ungayisiyena umthakathi. Yeah, angithi khona ezinye inyanga othola ukuthi mhlambe inemfuyo, iy'nkomo, iy'mbuzi, uthola ukuthi awukwazi ukuyintshontsha iy'nto zakhe. So usuke ungathakathi lapho. Ukuthakatha lokho kodwa kufana nokuthi ungitshela ukuthi wena asibiyele kulento yokuthi uma ngabe wena uhlaselwa izitha kodwa uyasurvive, kodwa nawe usurvive. Uthi wena uthakathi, it's same thing like njalo leyo nto leyo. Ngoba wena khona ukukuvikelayo leso sikhathi, noma kusuke khona induku eyiquphile ukuthi mazikuvikele. Ukuthakatha ilenhliziyo embi lokubambela yona, kodwa naloku ukuthakatha, kodwa ukuthakatha okuhle ngakubeka kanjalo. Ukwazi ukuthi uqaphele izinto zakho ukuthi azibe right. Okay, kusuke sekushoda phi ke uma ngabe inyanga seyisebenzisa otikoloshe nina nemkhovu? Angazi nomtikoloshe nomkhovu kufana. Fly one. Kwinto eyi-one, so sekushoda phi? Cishe kulesimo leso into engayichaza, izinto zazikhona, ngisho nomkhulu wakho wayenazo. Wenazo. Uma namhlanje kungukuthi sesifike sasiveza sobala, siziveza singenazo, kodwa sifike sithi sinazo ngesizathu sokuthi bese ngaqondi uma besibuka nje inkomo zanda, inkomo zizibuyela, singaqondi ukuthi Khona khona. Ensimini kulinyiwe, kuphume ivuno, sidle ensimini, asiye emolini. Singaqondi ukuthi khona okukhona lapho, ngesizathu sokuthi kwakuneyimfihlo zokujula zabantu abadala. Ngesizathu sokuthi manje isikhathi samanje sesibafana, sesiyihoyinyanga mfana. So ubuhle, ububi ke bobunyanga, ubuhle bobunyanga bona ibuphi? Ubuhle bebunyanga ukuthi uyakwazi ukuyivikela uqala before into izofika kuwe, kwekuqala lokho. Khona abakutshenayo ukuthi khona khona okubi abangitshelayo khona kuwe. Sikhona okukhona. So ureacta kanjani ke mangabe sozulu ukuthi hayi, uxolana nawo ufuna ukugadla? Mina nje ngiyakwazi, asibeke ugadla, sibe eceleni. Mina nje angikhulume ngami myself, mina ngiyakwazi ukusibheyila. Cishe abafowethu abanye uyozwa ngabo, ngiyakwazi ukusibheyila ukuthi ngithole ukuthi njengamanje la asikhona, la sikhona kunomuntu ofuna ukungidubula la. Bese lo muntu ngimhlala ngeyinombolo ukuthi, "Hey baba, wena unenkinga so so so." Bese aphendukela labanye ukuthi, "Hayi, simdubula njani lo muntu? Uyamuzwa ukhuluma ngenkinga yami. Uma umdubula kusho ukuthi uyelo izolungiswa bani lenkinga leyo?" Siyakwazi ukuthi sisicinise ngendlela ukuthi sicuphe ukuthi kufika omunye umuntu, ngikhuluma ngami nje, fika omunye umuntu, "Hayi, bengibize usomnyama," atshele mina, "Bengibize usomnyama ukuthi akafike la." Okay, naye fika la, ngifuna ukuthi bengifuna nje umfaka uhlava ekhanda ngoba songidlela umsebenzi emithandazweni. Hayi, uyamazi yini? Hayi, ngiyamazi and uyangazi vele, but kulukhuni ukuthi asho ukuthi, "Hey wena," kusho ukuthi khona induku zami khona la zimphandla khona ukuthi uyena lo muntu okhuluma naye. Yo. Ubuhle bakhona la. Zijulile nje lezi zinto lezi. So bafo, do you promote i-cult, ukuthwala? Promote ukuthwala? Uyakupromota ukuthwala, ukuthi abantu abathwale, noma before siya kuleyo nkulumo ungasichazela mhlawumbe ukuthi kuyini ukuthwala? Ukuthwala, cishe awuthi sane ngiyiphendula ngiyibhanqele imibuzo, ku right? Ayikho inkinga. Cishe ukuthwala kunokujula okuthile, kodwa ukuthwala ngakusho mina ukuthi kuligama elingekho libe likhona. Kanjani? Ngoba ezisichaza ngikhule ngaka, ngiqeda ukuchaza into yokuthi besibona ngemfuyo, sibona ngamasimo, sicwele kodwa ejalidini. Singaboni olubi. Singaboni olubi ngesizathu sokuthi simo, uyabona, once waqala wathatha isinqumo sekuthi angithathe ngibeke lutho egazini lami, angenze lutho kumina leli ngathindelani nokuthi kukhulunywa idlozi, usuke uthwala lapho. But once ngayithatha le nto leyo ngayibika phezu kwento ephethe mina ngesidalo sami, noma le lengiyona yembathe mina ekuzalweni kwami, ngiyibika la kuyona. Ibuye kumina ivume ukuthi yebo kunjalo noma qha. Kuyinto ezolekelela umuntu akaphathwa umuthi. Umuntu uphathwa isidalwa bese umuthi uza ngaphansi uzolekelela isidalwa. Kuze isidalwa nangabe khona siphambeka khona ikwazi lendluku le ikukumela. Lesikhathi iba isithwalo ukuthi wena ufika uthi faka noma yini. Ufuna imali mina. Phonsa mina. Yiko mina ngithi kumina ngumthanda umuntu ozofika ngiqoqele ukuthi ufunani. Ngifuna ukumhlola ukuze ngitshele ukuthi angimsize kanjani. Ngizokuzwa lokuthi wena uyayifuna imali kodwa ungayithola kanjani. Mawuzofika wena ungichazele ukuthi hayi ngifuna imali ngisebenza kanje imali eningi. Hayi ngizovele ngithi okay asihlole sibone ukuthi kuyenzeka yini. Wale bese ngithi hayi awuthi sikukhaqeke. Hayi bafana nimthengise ini nimthengise ini nimthengise ini. Bese ebusuku uyafika lolo fika ulandwe uwe. Mayefika uyathi angibuza ngithi ayiyona ke lento oyifunayo leyo. Yeah, ngokwakho ukubona noma mhlambe ucabanga iyasebenza imithi yethwalo Yasebenza kakhulu. kakhulu. Kufanele sikufihle lo. So iy'thwalo ihluka kanjani? Hayi lokho asikuvalele khona. Ngoba nanga nawukubuza ukuthi ihluka kanjani lo mhlaba mnqane sengihambe kakhulu. Mhlambe ngahlukanisa nezinto lengifike ngayibheka ngathi ngengikwazi. Mhlambe ukuthi ngakhona ukuphila phakathi kwazo. Hayi ngiyakuzwa ke lapho mfethu. So yini kahle kahle ukuhlola? Ukuhlola ukubheka inkinga yakho akekho umuntu osuke ehlola angazi ukuthi unankinga bani. Inede usuke angazi ukuthi ibangwa yini. Kuthi mina ngifike ngizwe ukuthi wena uhlushwa yilento uthi wena yebo bese ngithi lento lena ibangwa ukuthi lento lena ilashwa kanjena kumele ukwenze ukuthi nokuthi kuze kulunge lento le. Ukuhlola wena already usuke wazi ukuthi unankinga bani. Yiko nabo ufika kumina ngafike ngikuhlole ngibale indaba eningi ejulile bongayibhekile futhi ezikuthusa ngize ngikubalele ukuthi wena last year ngoNovember ulahlekelwe imoto ethile. Last year ngoNovember wena uqekezelwe endlini. But wena lento lekulethela usuku yazi. Leda wazi ukuthi ibangwa yini ingaphela kanjani. Elozokufuna kumina. Ene futhi before uyofika ekutheni ibangwa yini ingaphela kanjani ulindele ukuthi ngikutshele ukuthi ulethwe yini. Kuze ube sure ukuthi ngikhuluma ngani. Shuthi kahle kahle mina mangizongena esigodlweni mele nje uqale ungitshele nje ukuthi Xolani wena into ekulethela yilokhu nalokhu nalokhu. Kuphela nje. Shuthi nje mangaya komunye umuntu osebenza ngabantu ngifike ngingene angachazi lokho shuthi hayi. Ha mfana omnyama lapho ukhuluma amanga lo muntu lo. Uyaplanisa nje ukahle hle ngoba akhona ngeke ngakuchaza ngathi mina ukhona umuntu mfethu. Yazi kufanana kufana nomuntu ozothatha indima yokuthi amemeze zonke inkinga zakho uze kumina. Bale zonke inkinga zabantu. Already umuntu uyalahlekelwa, already umuntu uyagula, already umuntu uyabhedela, already umuntu azilunga izinto zakhe, already umuntu uyaqithekelwa iy'ngane kuba umama wey'ngane zabo, already umuntu uyahlukana uney'nkinga unemisindo endlini, nemisindo kubantu. Ngizibalele inkinga ngizibale ngize ngizibekele izinto zakho. Mina ngizokutshela ukuthi ngisengikakuzwa nawe ukhuluma nami. Mina uhlala esigodlweni sami within 10 minutes. Kimi nje mina myself. 10 minutes iningi. Iningi kakhulu. Na uhlala lapha mina. Ngifuna lutsibe sicoka ukuthi wena ulethwe ukuthi kuthi. Futhi mangikuthandile ngikutshele nje ukuthi awuthi ngikwenzele umhlahlo ubani wakabani usuka kuphi. Ulethwe kuthi nekuthi lokho mosi kubangwa ukuthi siyaqoqa nje sibange emsindo. Nabo kusuke sekukhuluma ezinye zezinto futhi. Mangabe ngizobala inkinga wena uzusichuzele ukuthi eyami le lena, hayi lena ngiya, hayi lokhu ngisengakuboni ke mkhulu, lokhu yilokhu ye. Wazi nje ukuthi siyafoselana. Manje kwenziwa yini baba ukuthi umuntu masehlola ebhadale? Why ebhadala umuntu mehlola, mezohlola? Manje sibhadala, ubhadala ingoma phela, ingoma esikhwama. Uyakhanyisa. Yabhadala nje ingoma, mina kukhanyiswa kwami kuyabhadalwa lapha kumana. Ngoba phela lapha kimi alibizwa igama lokukhanyisa, kuyabhadalwa nje. Futhi angafuni ukuthi ubhadale nje, uzobe ngizwile ukuthi hayi lo mlwa kanamali ahamba. Kusho ukuthi kune-price nje ebekiwe ukuthi. Hayi, angina price mina. Oh, okay. No, kulapha ngikutshela ukuthi imali yami ingukuthi. Hamba wenza lento, nawe umuthi hamba wenza lento ofuna ukuyenza. Ubuye nemali yami. So umuntu engenamali nenza kanjani? Uneyinkinga kodwa imali ayikho. Ithi mina kwami, mina ngingaza kwami nje, mina ngikhuluma ngami. Kwami nje mina ufika noma unemali noma unayo, ngithi beka lolo iphethe manje, noma beka 1 rand la, na umuthi hamba usebenza. Kodwa imali yami ngiyayifuna, ngeke ngikufonele futhi mina. Nasikhathi ekufonela ngizobheka la mnyango ukuthi uyangena yini wena. Mama ngene kanti uyaphapha ke lona. Athi simbonise ukuthi umuthi ukhona. Umuthi uvana uqoqwa abantu. Phela abantu babukela emaNigerian wenze ama movie la. Wathi umkhombisa umuthi ukuthi ukhona. Because ngenze ubuntu, ngenze ngikhipha umuthi ngithi hamba. Angifune imali yakho yonke manje. Noma ungazenzela installment wena se 1 rand every month. But ngifuna imali yami ihlale lapha phansi nje, ngiyibone ukuthi hayi phela ngisebenzile nami. And angifuni futhi umuntu angiqaze ukuthi ngake ngabhadala lena, ngibaleka ukuthi sengihambe kakhulu, ngake ngiyobhadala kuphi, ngabhadala kuphi, ngabhadala, cha. Angifuni vele nguvimbe nguqoshe nje mina la uzongiqhazela ngezinye inyanga, kusho ukuthi kahle uzokhuluma ngezinye inyanga la kimi. Nami uzongiqhaza ukuthi hayi lesa silima ngasenza isilima ngasibhadala i20 rand. Kanti mina ngithi kuwena phuma, thatha lo muthi hamba wenza lento lothi wena bakwenzele yona. Ubuye uzongibhadala imali yami. Usebenza nje kwakwami lokho mina. Shuthi usukubona ukuthi lo muntu uzokhanyelwa kahle. Angiboni. Ngiyazi nje ukuthi lento yami lengiyikhipha manje yenzani. Ake sikhulume ngobunyanga nokuba isayoni, ngoba ngiyakuzwa ukuthi uyalapha ngapha ngokwesintu, ngapha uyisayoni. Kuhlangana kanjani? Cishe la kuloko biyone kuyinkolelo yasekhaya lengikhule ngayo. Futhi nasemkhulekweni ngiyakholelwa. Ngikholelwa ngalendlela lenkulu, ngalendlela ukuthi ngithe mangithola ukuthi ngiyakulapha uyaphila, sozokholelwa kumina, uyolimala mhla ungithola ukuthi mina ngihamba ngayiphi indlela, noma mhla ungithola ngiwe phasi, kusho ukuthi nawe uyowa. Awuthi njengoba suphilile kule nto le kulethe kimi, ukhomba umnyango lo esontweni, ngoba la ngilapha ngemithi lekwazi ukuhlanganisa umoya yonke, ibambe ibeke ndawonye ithi njengamanje usuphilile wena uzokholela phezu kwalesandla instead ukuthi ukholele ukuthi le mithi nalamanzi naleyihlahla naleyilwane nalani kudelwe uNkulunkulu lamhlabeni kunye nami. So uyakholelwa ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi? Too much futhi. Akekho futhi omunye ngale kwalo. Too much futhi. And then bese kuba nalabantu ke abasindiswayo ukuthi usindisiwe akasenzi lutho yena. Akasebenzisa umuthi, akasathinti lutho. Hayi, satanism le. Isatanism. Uthi satanism. Yeah, ufuna ibile ngesilungu Illuminati. Illuminati. Yeah. Okay. Awusichazele satanism kanjani? Akanabazali. Shuthi uma wakhe kahle hle ukuthi nje inja nje. Nobaba wakhe uthi nje kahle hle inyamazana. Phalo lo uchaza nje ukutshela nje ukuthi kahle hle wayena nje lebe shuthi ayishuthi sengachaza kakhulu ngalomkhakha lo, kodwa nje ngikukhatshela nje ukuthi leyo satanism isilwane kwayena. Umuntu ozothi akakholelwe Lo muntu edlozini. loyo ukuthi nje ekhaya angangeni, leli thende lakhe lingangeni ekhaya. Bekithi nje ngimfaka umuntu onjalo. Umlotha akakholelwa kubantu abangasekho. Akholelwa edalweni. Akholelwa esintwini. Umlungu phela, umlungu isilwana, wazi wena. Hayibo, umlungu. Yeah, ngiyayibuza ngoba lento le iyahlupha kakhulu emasontweni. Isikhathi esiningi sithola khona ukuthi I-wrong lento leyo. Kuba sengathi wena mosa believela kwezinye izinto ngathi awukholwa. Awukholwa, yeah. No, uyabona mina isizathu sokuthi ngikhole, hayi ukuthi mina ngithi umuntu othi inyanga ethi umuntu othi uNkulunkulu uJesu nomsindisi. U-wrong. Nami ngisho njalo. But umlotho idlozi lakhe alikho, mina ngibona ukuthi hayi lo zenyumaridaha lo mloyo. Yabo. Kushuthi uthi yena noma ashonelwa ingane namhlanje kufana ukuthi kufa ikati la kwakhe. Baningi bahlangana na street nasegasi lakho bakhona. Yeah, true. Bahlangana bahlanyiswa ukuthi bakholwa baphethe amaBhayibheli awu90 lesilungu nelesisuthu nelesiswati nelesizulu, uwaphethe onke, wafunda onke, vele uzohlanya. Kholwa kakhulu. So ukhohlelwa ukuthi ukholwa bani, ukholelani. uNkulunkulu noJesu bawumsindisi wempilo zethu. uNkulunkulu wanikela ngendodana yakhe yodwa ukuthi izokwazi ukwenzani? Izomnikela ophilileyo. Hayi, wathi ukhehlelezi wathwala lapho. Hayi, asingakhulumeli lokhu bakithi ngoba empeleni cishe sisakhuluma ngabo bona labantu lapho abathi bona idlozi lakhe alikho. Yabo. Manje leyo nkulumo ukuthi wanikela akusukuthwala lokho. Azange athwale lapho. Wawukuphi wena manje? Cha, ngithi nami ngifuna ukuyi-understand leyo ngoba abantu abaningi bathi njengoba uNkulunkulu wanikela. La emhlabeni siphila ngomhambo namasiko. Le mihambo namasiko iyakini? Uphila ngayo, uyithole ikhona. Mina ngikwazi ukuthi ngizofika ngithi ingane yami yona nje ayisindiswe ezathu ezokusindiswe mina. Yabo? Angikwazi ukuthi ngizawuthi hayi uJesu wathwalwa ngaye wasithiza thiza, ngikhona nalokuyichaza leyo nto leyo ngoba ngikhuluma ngento engayazi. Kodwa enginenkolelo kuyona. Kanjalo la kumina ngulapho ngakholelwa kumina. Yikho ngithi kumele ngikuhlole wena. Ukholwe lento lekususile. Once wakholwa kiyo, mina ngesingahambi ngisuke sengikulaphile wena. Emoyeni sekushoda ngulapha enyameni. Ngoba lo moya wakho manguhlola uba nenkolo ethile. Kumina uthi hey, aqonda straight kule nto engimisile lo muntu. Ngisukela eNatal, ngisuke eCape Town. Akangazi ukuthatha lo. Uze uqonde straight le nto engimisile. Already wena sokholelwe kumina. Emoyeni sonenkolo yokukholelwa kumina. Mina sekumele wena ukholwe ngezenzo nangekhambi lokusiza wena ukuthi ayo uyasiza lo muntu ngempela. Angishisi, uyabona mina ngikubekisele njengami. Angishisi endumbeni yami. Ngasibunge mina. Ushisa impepho. Angishisi lutho nje mina. Awushisi lutho. Lapho ngishisa uma kumele ngikhulume nedlozi lami, la kumele ngikhulume nalo khona. Angasibunge into yokuthi ngidonsa abantu qha. So that's why uma ngabe ngisize wena, wena sibunge sami wena. Mangithi kuwena eqaleni uyabona indima yokuthi njengamanje ngisiza umuntu. Ngimsizela ukuthi umuntu yena lo yedwa uzokhuluma nabantu bonke ukuthi eyi uyasizana lo muntu, noma uyezwa ukuthi hayi vele naku nami ngisizakele, leyo naku ngisizakele. Ngisuke ngikhuluma ukuthi noma washisa le ndumba uzoba yimi kusasa, uzongithola ngihleli kuyo kanje. Usiza abantu. Angiyithenganga phela mina. Angisho ukuthi azikho izinto engihambe ngayozifunda noma ngizifundile, zikhona. Manje njengoba uthi awushisi lutho wena, abantu laba basuke mawuzongena kubo uthi uzohlola bakushisela impepho, khandwa yini ke lokho? Mina umuntu ushiswayo impepho futhi mina especially mangabe cishe ngoba ngiyakhulisa cishe kunenyanga nje iningi liphuma esandleni sami naphakathi kumina kusuke kunenyanga. Cishe mangabe ngikhulisa ngifuna umuntu enze lento yakhe abe free up. Lesuke aye kholelwa kuyona. Nosuke ngihlalele kanje. Bese ngikhuleka la kumele ngikhuleke. Mangabe kuthiwa ngikhuleke ngoba ngizoshisa impepha la, kanti ngingena umuntu ongahlangani nempepho la. Wena umuntu osekumina awuhlangani nempepho. Umuntu ophethe wena akayifuni. Ngithi ngiyathandaza. Ngithandaza kumuntu ongavani nokuthandaza. Thandazela umuntu lophethwe ngumthakathi. Already lapho sekumele mina ngisefe ngilalele ukuthi lo muntu lo ulethwa ngubani uthini. Ngoba mina wena kunento ongayi understand ukuthi mangihlola wena ngisuke ngingahloli wena ngoba ngisuke ngitshelwa isidalwa noma izinto ezithile kumina. Ngitshela lo muntu okususe lela kususa khona wakuletha la kimi. Uthe ngisizela umntwana wami unenkinga so so so. Hawu bantu ngemntwana wami. Nice. Ngiyaba nesigaba esinye mina. Uyabona ngakubukisela cishe eSouth Africa kuqala ukugibela imoto. Ngathi ngilele ebusuku kwafika umuntu wathi ngizoletha umntwana wami. Usuka eZimbabwe. Akubekisa ngeke ngene in detail. Bayisuka angivuke ekuseni ngithe madoda lo muntu ozofika la igama lakhe ubani? I-nickname yakhe ubizwa umkhulu wakhe ubani? Uhamba ngemoto ethile. Njalo noma ngiza. Unje ungaka. Uzofika isikhathi esingukuthi mayefika ningifonele, angifuna ngithole la ndlini. Unenkinga eso so so. Into iphuphile le. Ebusuku. Hayi ngihamba. Futhi angisebenzanga losuku abayike abasebenza. Ngayosihlala neyinsini. Iyakhala ifoni la ile moto nakulo muntu. Ngeza. Abayikholwanga ngoba lo muntu wathi la lethwe iphupho esoso ngisuke eZimbabwe. Into enye into eyenzeke khona kule mala. Mayifika lo muntu angizange ngibuze umoya. Ngifike ngaqoqa exactly lento engifike ephushweni ebusuku. Wathi into engilethe la. Ngathi utheke umkhulu lo. Owubani? Angihambe ngiyokwenzela ukuthi kunebantu abafuna ukubulala wena basuke eTanzania. Ngabenze. Wahamba. Without imali futhi. La ibuya khona wabuya sabuya le moto ephethe imali wafika ngimphonsela kanye. Wathi uyayazi into oyenzayo wahamba ngamgqina ngalolo suku. So yabuya these days manje nje kusuka losuka waseNyembane abese Tsanzane aphupha hayi kunomfana nje osinaka sakafaka ebuhlane umbone ukuthi inyanga nje uzohlangana naye nje ufike umnyatha athi usonyama sonyama use South Africa waseSwazini mayifika ukuthi kuthiwe ngeke ngikubhadale uthe mayeqedwa fona inyanga yakho wahlola yathi clean wathi ungamniki yathi ungamniki kodwa imali woza buya uzobona ukuthi kuyenzeka yini. Wena masafika leyo ngisendele imali wathi hayi ngiyavuma. Manje mfethu kunalento le kuthiwa yigubhu. Yini isigubhu? Isigubhu lokhu lokushaya esontweni nangabe abantu bathandaza. Cha ngiyakubona. Ukushaya izangoma. Ngiyakubona lo khona lokwenu beyinyanga. Oyikona. Ukuthi kuyini isigubhu futhi sisebenza kanjani leso sigubhu leso kwakuthiwa kuneyigubhu. Cha, sikusebenzisela ukugcina imithi yethu ejulile nemithi yethu lesingafuni ukuthi iphele kalula. Ekukhanda into lezokwazi ukuthi ikwazi ukuthi ikusebenzele wena ngaphandle ukuthi uloku uyisebenza ngaleyo ndlela. Oh, isigubhu kahle kahle into egcina imithi. Number 2 into ekwazi ukuthi kusebenzisele ukuthi wena imelele isimo sento esukuyenza, siyakwazi ukuthi siyisebenzise ngaleyo ndlela, futhi siyakwazi ukuthi siyisebenzise ukuthi ayibe yinto lezolekelela idlozi lakho ekuthenini umsebenzi wakho awukhule. Manje kuthiwa nje khona igubhu eyikhulumayo. Ngakwasizwa yini? Cha, ngikaze ngisizwe. Ngi into Fane nje ukuthi uzongitshela ukuthi litshe liyakhuluma. Into engiyizwa le. Cha, ngithi nami ngifuna mhlawumbe ukuchazela baba. Uyabona ikhona indlela usho kahle ukuthi angichaze. Ikhona indlela yokukhuluma kwesigubhu, kodwa isigubhu sikhuluma phezulu komnini waso, ngoba isigubhu masikhandwa siyaqhunyaniswa emzimbeni wakho. Sikhuluma kuwe wena mnini waso. Wena ungamangala la kulokuthi hey webani weJorgina webani ngiyakubekisela. Uma ngathi ukhuluma nobani? Kanti suke ikhuluma kimi emzimbeni lento. Futhi ikhuluma ngempela mase ikhuluma. Ikhuluma noma uthanda noma ungathandi. Ngoba kusuke kuyinto lengiyibekile ukuthi ayingisebenzele manje. Yazi ngibuzelani mina mfethu lapho ukuthi khona igubhu eyikhuluma nengakhulumi. Khona enye ivideo yenyanga le engayibona ethi ungena lapha esigodlweni sakhe khuluma nje abantu ngama voice abancane. Kusuke kwenzakalani makwenzakala kanjalo? Abo mamjiji. Noma kusuke kwabafana noma kusuke kuyigubhu lezo ezikhulumayo. Nami ngiyumfana nje. Kodwa asingangeni kakhulu kulokho. Angifuni ukuchaza kakhulu ngoba njengami into engazama ukuyichaza lapho emhlabeni ngagcine kube into engazuthi khona la ngiphandla khona ihlo noma khona lapho khona umuntu ofake inhlabathi ekudleni kwabanye, uyabona kanjani? Ufuna ukufaka inhlabathi ephalishini. So igubhu lezo zinobungozi nazo noma zinabo Ya, ubungozi? Zinabo ubungozi, asisho kanjalo. Sona zayi khona nathi sayithola ukuthi kuneyigubhu ekhuluma. Kodwa mina ngesingabe inyanga angikaze usibone. Ngisibone lekusizwa ngihambe kakhulu lo mhlaba ngihambile mina, ngingenile eKenya, ngingenile eMalawi, ngingenile eTanzania, ngingenile eZambia, ngingenile akukho la ngazi khona nje. Swaziland yonke. Zimbabwe yonke akukho la ngazi khona, mara nje angikaze ngasibona. Shuthi nje basuke Angazi basikhohlisa ngasizwa ngoba bathi kunesigubhu Angenzeka sikhona, angazi mina, yimi ngasazi. Phela ngeke ngazi konke la. Angisazi nje. Hey. Manje lana mfethu kunalento le ukuthi khona izipoko. Izipoko lezi zikhandeka kanjani? Kusuke kuyini kahle kahle into ekuthiwa isipoko? Isipoko ilento levuka emathuneni bese ikwazi ukuthi izokuhamba. Kusho siphi isipoko? Angikuzwa kahle. Cha, kuthiwa ngithi kunezipoko the small boys mabasho. Oyilabo tikoloshe bababuza. Ukuthi isipoko yini ehluke, umuntu ofile isipoko. Utikoloshe kusuke kuyinto oyigandile. Cishe ngakubona nami kuthiwa kukhona noma ngihlangana nako. Kwezinye injula zabantu. Bathi mawuthwele kusuke ungenwe usuke kusebenziswe ezinye izinto noma uzofa uzoba yileyo nto leyo. So leyo nto leyo kanti akusisona isipoki leso noma utikoloshi ngoku-understanda kwakho. Ukuthi utikoloshi nesipoko yizinto ezimbili ezihlukene. Yebo, yikho nami ngifuna usunderstandise lapho. Oh, cishe isipoko kusuke kumoya umuntu ofile. Osebenzayo kule ndawo. Kuyafika nala uhleli khona wena lakini ungazi ukuthi ayikusebenza isipoko maye. Khona ke umuntu ohamba ayovusa isipoko, avuse umoya womuntu othile ukuthi awumsebenzele. Yabo. Uyavuka umuntu othile ukuthi awubuye Umsebenzele. Umsebenzele. Omunye uyavusa umoya womuntu othile ukuthi awuhambe uyopokela abantu abambulele. Fana nolizeke ufike wena ufile ushonile, mhlawumbe uyabekisa udutshuliwe, sifike sikuvusa ukuthi hayi hamba wena uhambe uyolanda abantu laba kubekela. Asiphathekile kahle ngendlela ohambe ngayo. Isipoko leso. Sisuke sivusa isipoko salo muntu asihambe sohlasela lapho. Hayi ngiyakuzwa mfoka Mntungwa. Silandele umuntu sibuye silale naye la. So uma silala naye lapho umndeni uhlukumezeka kanjani noma wena uhlukumezeka kanjani, ngoba khona into leyo ukuthi mangabe uthwele or something like that, leyo nto leyo sometimes isuke ifuna ukulala nezingane zakho noma nomuntu othandana naye. Leso sipoko. Into engichazile cishe ngesipoko, ngichaze into yokuthi ushonile ufile. Wena bakubulele. So asikho happy ngokufa kwakho. Siyahamba siyokuvusa ukuthi sikuphathisa ikhali noma inzeko eyithile ukuthi hamba uyolanda labantu abakubekela. Ubuye uzolala nabo la nabo badliwe inhlabathi njengoba udliwe inhlabathi nabo. Akusikho ukumthwebula lokho. Akusiko ukumthwebula, ukumvusa nje ukuthi ungalali wena nabantu labakubulele bangalali. Hayi sesizoyivala nje Mntungwa. Mhlambe kokugcina mhlambe kwenziwa yini ukuthi nina abantu mhlambe ninobizo noma izinyanga nithole mhlambe seninabafati abaningi? Hey. Awayibuti indaba lejulile la. Cishe asengithi udaba labafazi luyahlukana. Kuyenteka umuntu uthole ukuthi ufike esigabeni sekuba nabafati ngesizathu sekuthi vele kusukela ekuqaleni kwekuqala kuba nozwano lakhe. Wayevelana le sosimo leso sokuthi kumele kube njalo. Khona umuntu lothola ukuthi ngoba uyazithandela nje uma uzibona inyanga naye athi inyanga iba nabafazi. Kukhona futhi umuntu oba nesimo lesimphoqayo ukuthi kuze kukwazi ukuhlala umuntu la ekhaya kumele angahlali yedwa. Uma mawuqala umfaka la ekhaya lo mfazi lo lomunye umuntu othile uthi mina nginamfazi. Wena unomfazi. Ngiyamhambisa lo mfazi. Ngithathele wami umfazi. Ngakhele wami umuzi. Already lo muzi uzogadwa ba. Ijule ngempela ke. So lento leyo ukuthi lo mfazi akusowakho, umfazi kamkhulu noma umfazi wedalwa. Kuyiqiniso Into ekhona leyo, into ekhona nje leyo engafihli. So labo sisi laba ba understand kanjani, ngoba abanye banalento yokuthi ithemba bayifuna. Kahle hle eqinisweni ayikho into understand umuntu wesifazane uma mayezalwa vele uzalelwa ukuthi ayokhulisa umuzi wabantu. Kuze afike kuleso simo leso ufika ngesizathu sekwekuthi vele udalelwe kuba lapho. Yabo? Kube bengadalelwa kona ngabe akafiki lapho. So kahle kahle kuyimpoqo vele ukuthi umuntu mhlawumbe onabantu abadala akumelanga mhlawumbe abe nomfazi oyedwa. Cha, akuyona impoqo. Kunomuntu onaleso siphiwo lesithi vele kumele bababili. Kunomuntu onabantu abadala kumele athathe umfazi. Kunomuntu angamelanga abe nomfazi at all. Oh, ziyahluka lezo zinto. Ziyahluka nje. Hayi. Kumele abe naye, omunye akumelanga abe naye. Omunye kumele abe na mhlambe nabathathu noma abe nesithembu, omunye kumele abe noyedwa. Omunye uthola ukuthi uyaforced, uthatha umuntu ozomgada ngoba uyabonga uma sizi inyanga afuna uqale banga siba naso isimo sokuthi asigcine sithi asesike siyigade ngoba asisa understand kubo sisi labangena esigodlweni sethu. Babona ngathi hayi ngathi yinhlwa le. Phela sigeza ngezinto phela bafethu. Siyizinyanga thina, siyageza nje. Manje sigeza ufike lo muntu akhohle ukuthi uze ngani la. Bese uthola inyanga iyalibala ukuthi kodwa ilokuthi ngigeza ngale nto le. Bese gcine naye focus lokuthi usisi somjumela wo. Bese kuthiwa hayi, bese ke zona inyanga sebenza ukuthi hayi, abantu abadala bathi kana kusilokho. Makuyikho kwenzakala noma kungamelanga noma kwala. Hayi mfowethu, hayi, siyabonga nje ukuba nawe namhlanje. Khona nathi esikufunda fundile empilweni eniphilayo nina abantu abanobizo. We appreciate that. So mhlawumbe ungachazela ababukeli mhlawumbe before si wrap up ukuthi wena usebenzela kuphi, usebenza kanjani, mhlawumbe ushiye mhlawumbe nemininingwane yakho, abanye mhlawumbe abantu abangafisa ukuvakashela esigodlweni sakho bafike mhlawumbe. Bafowethu, lona ubaba kaGeorgina uKainan Qapha igazi usomnyama wakaKhumalo eSwatini. Cishe ngumuntu osebenzela eSwatini naseSoweto, eJohannesburg, eSoweto la eGauteng. Bafowethu, ngicela abantu babokunotha lokho. Esikhathini esiningi angiyena umuntu lothanda ukuthi asebenze ngefoni kakhulu. Cishe izinto ezifana nokuthi efonini angibuza kakhulu, ngikholwa ukuthi umuntu akafike kimi okanye umuntu angifike kuye, angathi kusasa hayi, wathi efonini kana ngisebenzisa ifoni. Fanele abantu babokuthola lokho kakhulu. Mangabe ungibona efonini, usuke ungibona efonini. Wena once wathola inamba yami u-064 382 8604, 064 382 8604, inamba leyo ye-call, ye-WhatsApp. Uthola mina, angina-spare SIM card enye nje mina. Mina nje lapho la ngitholakala khona. Waqala waqhunyanisa ngamanye amanamba, okwakho lokho. Mina nje ngingedwa nje, futhi wazi ukuthi angizukuposela, angizuthini, angiposi mina. Wena uza kimi okanye ususa mina la ngikhona ngize kuwe. Yeah, awuhloli online? Online ngiyahlola. Okay. Ngiyahlola online. Clean futhi ngiyahlola nje. Ungacishe ngenzeka futhi usuke la usuka khona uze la ngikhona, la ngithi ngikhona khona Soweto, ungangithola ngesizathu sokuthi usuke ungangifonelanga. Sekumele ngeke usakwazi ukujika la ubile eThekwini ngingakuhlole. Thola ukuthi nami ngisempumalanga, kumele ngiku-attende lapho ngefoni. Bese ngikwazi ukuthi ngishiye umlayezo ukuthi sizakala kanjani. Okay. Hayi mfowethu, siyabonga kakhulu. Babukeli, kusewuye umfana omnyama olandelwa indlela zokukhanya. Kuningi okuhle sisazonipha kona, kuningi okuhle okuseza. Basazofika mntu ngabanye abazofuna ukuhlala lapho bazosichazela. Kodwa ke siyayivala namhlanje, siyabonga isikhathi sakho. Don't forget to like, share and subscribe. Siyabonga bafethu. Amen.